ANC agreed to support the candidature of the current acting mayor, Councillor Dr. Nasiphi Moya. Imeya entsha Yase Tshwane iqokwa nje i-ANC ibisekubeke kwacaca ukuthi icheme nobani. Igama likaDokotela uNasiphi Moya we-ActionSA beliphakanyiswe kanye nelalowo wabe yimeya yawo lomkhandlu dolobha Cilliers Brink we-DA. UDokotela uMoya wanqoba ngamavoti ayi-122. The results: Alderman Cilliers Brink from the Democratic Alliance, 86 votes. Dr. Nasiphi Moya from ActionSA, 122 votes. Ethula inkulumo emva kokufungiswa, uDokotela uMoya wethembise izakhamuzi zaseTshwane ukuthi uzoletha uzinzo kulomkhandlu dolobha. My vow is to end that cycle of uncertainty and bring stability to the city we all call home. I-ActionSA ithi uDokotela uMoya ungena khaxa kulesi sikhundla ngoba uzazi kahle izinselele lomasipala obhekene nazo. She's worked in here a long time. She knows the problems of the city of Tshwane, and she's been doing good work for the city in the capacity as deputy mayor. Emva kokuqoka kukaMoya njengemeya, obe imeya yaseTshwane Cilliers Brink ubambe isithangami sabezindaba wanxusa izakhamuzi zalomkhandlu ukuba zilwe nenkohlakalo. The project of building a capital city that works for all of its people is far from over, and we will not stop fighting for our residents.